athi angitshela ibandla emhlabeni wonke ekhona njengamanje yenzakalayo ibandla liqwashe liqwaye ikhona into eyenzakalayo emhlabeni njengamanje uNkulunkulu usevulele ngomoya wakhe uthanda ukuba sindise ahlenga abantwana bakhe bangangeni kulolu hlelo oluqhubeka la emhlabeni oluhlose ukuzobulala ukuzodestroy abantwana bakaNkulunkulu nabantu bakaNkulunkulu. Ngizoqala ngesolution. Isolution ukuba abantu bonke bakholwe iNkosi uJesu. Abakholwa iNkosi uJesu bangagcini lapho bathathe igxathi bathathe step sokuthi bazidele bathabathe isiphambano sabo imihla ngemihla balandele iNkosi uJesu Kristu bethwele isiphambano sabo imihla ngemihla. Nasi solution bazidele sisalile kuleyo ngxenye yokuzidela sithabathe isiphambano imihla ngemihla. Leyo ndaba iyatholakala kuLuka chapter 9 verse 23 kuya 26. Ababhalayo bengabhala abarekhodayo bengarekhoda ngoba izothi mayisibuya ingqondo ukuthi yini lento oyizwile usufisa ukuyibukeza ukuyirevise uthola ukuthi awukwazi ukuya eBhayibhelini. NgokukaLuka chapter 9 verse 23 kuya 26 umuntu ethanda ukuzemva kwami makazidele athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla, not only on Saturday ngeSabatha, not only on Sunday ngesikhathi sokuthi siyokhonza emasontweni, but athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla alandele iNkosi uJesu. Yona solution ke leyo bazalwane. uNkulunkulu athi angitshela isizwe sakhe emhlabeni wonke. Ningixolele lokho engikhulumayo abadinga ukuthi bakuthole undodana uyarekhoda. Siphumile kuma social network ne social media. uNkulunkulu uthi asiphume kuma systems alelizwe. And wathi mangabe khuluma uNkulunkulu eminyakeni ewu16 edlule asimqondanga ngokuphelele. Kodwa manje ngezinto ezenzakalayo emhlabeni sesiya understand ukuthi ungani uNkulunkulu ayethi ibandla lakhe lizihlambulule lizingcwelise lizihlukanisele yena libe separated libe set apart for uNkulunkulu yena yedwa. uNkulunkulu angalibangi namuntu. Sesiya understand manje ukuthi kungani uNkulunkulu ayesho njalo eminyakeni ewu16 kuya ku17 eyedlule. iYouTube channel zivuliswe ukuthi sithunyiwe ngimessenger nalabo uNkulunkulu anginikezile ukuthi ngisebenze nabo. iChannel ibizwa kuthiwa iTheocracy Networking Embassy YouTube channel. Mawuvula khona siyawaletha amavideo, siyaletha imfundiso, siyachaza ukuthi uNkulunkulu uthini kulesi sikhathi. Siyadveza naleli khaya abafundi esihlala kulo. Ikhaya okuhlala abazalwane abasindisiwe kodwa abathema bephumelele empilweni, bephumelele emabhizinisini, bephumelele ekoleni, kodwa umoya wabo ungenakho ukuthula. Kwafika lapho bethi khona sikhathele, sifuna uNkulunkulu yedwa. Leli khaya kuhlala abantu abanjalo abangaphoqwanga umuntu, abahlatshwe yizwi kaNkulunkulu, bathindwa uNkulunkulu, bazithathela bona inqumo, base beholwa uNkulunkulu ngomoya ongcwele ukuthi kuzohlalwa ndawonye kufundwe ngombuso kaNkulunkulu ophilayo. Iyatholakala le ndaba. Nanso-ke inkinga ekhona abazalwane. Inkinga ekhona eyenzakala emhlabeni. Ngizozama ukuba mfushane bazalwane. uSathane into ayiplenile emkhathini. Lokhu ngikwambulelo umoya ongcwele. uSathane ayiplenile emkhathini ufuna ukushintsha abantu abadalwe uNkulunkulu ophilayo, abenze imikhofu, abenze amazombi, babe abantu ingxenye, babe zilwane ingxenye. Mhlawumbe ukhona osengangifakazela manje uma ubuka isimilo
iphucukile i-character yabantu abaningi emhlabeni. Akusefani neminyaka ewu-20 kuya le eyedlule. Abantu bashintshile kakhulu manje. Umbuzo uthi bashintshwe yini? Bangabe besafuza uNkulunkulu ophilayo? Bangabe besafuza iNkosi uJesu Kristu abasindisiwe? Yini bashintshile? Ngizosho lethu ukuthi yini bashintshile. But i-mission kaSathane manje, i-assignment ayisebenzayo tirelessly, akaphumuli, akakhathali, uthagethe ukuthi umuntu aqebuke ashintshe kuNkulunkulu, angabe safuza ashintshe lokho kuthiwa ngesayensi i-DNA, ufuzo libo, umuntu umfanekiso kaNkulunkulu ophilayo ngenkathi edala. But uSathane uzame ngakho konke ukushintsha ufuzo libo lukaNkulunkulu kumuntu, bese umuntu efuza yena uSathane. Ukwenza kanjani lokho na? Ngizocela ukuthi lobhalayo uhambe uyo-researcha lamagama. Yilesi zinto ayisebenzisayo. Kunento ebizwa kuthiwa i-nanotechnology. Nanotechnology. N-A-N-O. Nanotechnology. Usebenzisa yona. Igama elithi nano lisho ukuthi ukushintsha izinto ezibonakalayo eziphathekayo zenziwe zibe ncane ngendlela ukuthi ungakwazi ukuyibona ngamehlo lawo, kodwa ukwazi ukuyibona nge-microscope. So ufuna ukuyenza lento abantu bengaboni ukuthi uyayenza, abashintshe kancane kancane baze bangafani noNkulunkulu kodwa bafane naye uSathane. Iyabonakala lento emhlabeni, sihamba siphambana nabantu abangasebona abantu, abanye bangamarobot, kodwa mawubona umuntu. Nanti elinye igama lesibili, khona into kuthiwa i-Neuralink, N-E-U-R-A, link, L-I-N-K. Uhambe uyosesha ngalawo magama, amathuluzi uSathane lawa akabasebenzisayo. Nanti lesithathu, khona into kuthiwa i-nanobot. Nanobot uhlobo lwamarobot oluncane olufakwe emzimbeni womuntu. Ngaphakathi umuntu uyahamba, kodwa kunamarobot amsebenzayo angama-millions afakwe kuyena, amancane bewabone ngamehlo akhe. Ayamsebenza, ayamakha, ayamrepair, ayamshintsha umuntu ngaphakathi. Ukwenza ngani lokho uSathane la? Ukwenza ngemjovo, ukwenza ngamaphilisi, ukwenza ngokudla, ukwenza ngeziphuzo, drinks, ukwenza ngamanzi. Lezi zinto zingene kubantu. Leko alibonge igama likaJesu. Inkinga le ekhona njengamanje, nasi isigaba sesibili. Bonke abantu eSouth Africa bazwile, angazi uma this month uqala yini. Ubaba uPresident uRamaphosa umemezele eSouth Africa. Wathini ubaba uRamaphosa? Wathi yonke into izoshintsha manje kube i-digital ID. Yini i-digital ID? Asiqale ngegama elithi digital. Igama elithi digital uma uya kuma-dictionary ngokukhandwa kwamagama esilungu, uma uhlehle emandulo eFrance lalibizwa ngokuthi i-digital, kubizwa ukuthi ama-fingers. Yinto esebenza ngeminwe ukuze ukwazi ukubala ukuthi 1 2 3. Kusho ukuthi uma ukhuluma nge-digital ukhuluma ngento ethintana neminwe. Yini identity? I-identity umazisi wakho. Ungubani wena? Njengoba uphatha i-green book okuthiwa yipasi, khona imininingwane yakho lapho. Manje sekumenyezela ukuthi kuzoshintshwa lokho. Ngeke usaphatha ipasi, ngeke usaphatha i-smart card esinemininingwane yakho, kodwa sekukhandiwe. Hayi ukuthi kusazokhandwa, njengoba kumemezela nje sekukhandiwe. Kunobuchwepheshe oluncane olungangenhlamvu yerayisi ebizwa kuthiwa yi-chip. Yonke imininingwane yakho izofakwa lapho phakathi, ukuze la uhamba khona abazokontrola behlelile kude
njengokuthi nje isibonelo umvula iredio iFM ekhaya yini le yenza ukuthi uzwe umsakazi ehleli lapha eThekwini okhosini wena ula eMandeni yini le yenza ukuthi umuzwe. Amen. Ngiyabuza ihamba ngani lento le? Ibizwa kuthiwa i-radio frequency. Kunamagagasi omoya. Lento izofakwa la. Hamba research, hamba ukudlisha. Lento izofakwa la indawo abayitholile la. Izofakwa lana awusezukuphatha document, awusezukuphatha umniningana engamaphepha kuwe. Kodwa yonke into abayifunayo ukuthi bayiqinisekise bayiverify ngawe. Njengokuthi uRamaphosa umemezele wagcizelela izinto ezintathu. Iyo i-digital identity. Lokho kuhambisana nebhasi, wayesetha ama-drivers license, wayesetha ama-matric, asiqedele abazalwane, ama-matric certificate. Akusezuthi uphathe izinto ezingamaphepha. Izinto zizofakwa la yonke imininingwane. Then ngicela bazalwane uNkulunkulu asilekelele ngomoya ongcwele. Ubungozi bale chip buyini na? Uma ngabe ukwazi uvule iFM yakho la ekhaya, umsakaze saza le technology sakaze ebholi umuzulana. Khona into efakwe kuleli ibhokisi le radio. Uma isifile radio ivula kunoxhaxha lwezinto laphana logesi nezinto eziqhubene. Lezo zinto izona ezixhumana nomhlobo waso ngale okusuka umuntu esakaza khona ekhuluma embhobheni bathi imxhakaxhaka le yemshini yiyo emukela lo msindo noma ehambisa lo msindo uphumele kubantu. Lento ezofakwa kuweke kuthiwa indlela yona enkulu ngayo amadolobha ehlangene onke emhlabeni mancane. Uyabona ubuchwepheshe bowakho kwamadolobha amahle. Lokho buchwepheshe buncane ukunalento efakela kuwena. Lento isebenza ngogesi. Lento isebenza ngawo ama-robots. Njengoba izofakela esikhumbeni sakho indlela, istrategy, icebo lokuzokushintsha bakuguqule. Wena kodwa ubungaboni uthi wena kwenziwa izinto zibe lula empilweni yakho. Right, ozomukela ke i-digital ID. Kuthiwa ke angimemezele ukuthi uJesu Kristu engiyisithunywa sakhe. Akuthi angimemezele ukuthi abazalwane abazothatha i-digital ID basemathubeni amakhulu ukuthi basale ohlwithweni. Basemathubeni amakhulu ukuthi uma ngabe sekufika i-666 ezofakwa kumuntu bayithathe kalula. Kodwa abantu abazoyinqaba le-digital ID then sekuqala inhlupho akusabantu abakholwayo abangakholwa. Asazi ukuthi ithemba labo lizobe liyini, kodwa abaningi njengoba sengishilo eqaleni abangu-Israyeli, imvelo yobu-Israyeli yobuNkulunkulu ikubo noma bengakholwa bayayirejetha, bayayinqaba lento. Then-ke bona ngoba basindisiwe, uma uJesu elithatha ibandla lakhe bazosala. Yilabo bazongena kwi-tribulation ka-7 years, yilabo bazongena kwi-great tribulation ka-3.5 years ogcina. Kodwa indaba iqala kule digital ID. Inkosi uJesu iyaxwayisa ukuthi bazalwane ningalinge niyivume i-digital ID ekasathane izontshontsha ibulale umuntu omfanekiso kaNkulunkulu. Imeseji ephuthuma yileyo. Sekuyabiza ukuthi-ke umzalwane athathe isinqumo sokudela konke kwalelizwe aphinde futhi naye azidele. Bese kufezeka izwi likaJesu lokuthabatha isiphambano imihla ngemihla ulandele abantu bazalwane. Into ebuhlungu nansi-ke sengihlala phansi. Into ebuhlungu ile yokuthi abazalwane uNkulunkulu ukhulumile nabo ngendlela ezahlukene bangezwa, banganaka ngenxa ukuthi kunomsindo walelizwe abaphila phakathi kwabo. Then izinto bekufanele bayiqhelanise nazo
bangaphuma ngenxa yalokho iphimbo likaMoyingcwele bangaliswa. But sekulate manje. Kodwa akukho late ukuthi uthathe isinqumo manje. Usangasithatha isinqumo. Kodwa inkinga nansi ezohlangabezana nayo. Sekuqalile vele kunabazalwane kusukela last year mabe ngifonela babusibiya siyathanda ukushiya umsebenzi si-resign basinqabele emsebenzini. Babusibiya sesiresign imali zethu ayiphume. Inhloso kaSathane selokhu kwaqala ukuwa komuntu ensimini yase-Edeni. USathane ubefuna ukuthi umuntu njalo abuyele ngakuye njengalokhu Eva wabuyela ngakuSathane wayeka uNkulunkulu. So isistruggle umzabalazo all these years kuwukuba uSathane wina umuntu kaNkulunkulu abuyelele kuye. Ingakho wehlisa ama-giant, wehlisa ingilosi ezawa, fallen angels, zazohlangana namadodakazi abantu kwaphuma ama-Nephilim. Then lawo ma-giant awudestroy umhlaba. Umuntu wayelenga kanje babembamba ngendlela amakhulu ngayo. uNkulunkulu wabothi ngeke ngisabekezela nqono ngudestroy umhlaba. Ingakho kwaba nekhuphula zikaNoah. Manje sekubheke lapho ihistory isiyaziphinda. Njengoba sibona itechnology si-advance kangaka, sekuya lapho futhi ukuthi uSathane fallen angel nama-fallen angels awanawo izinto abazenzayo bazenza besebenzisa beqashe kulento abasikhohlise ngayo ukuthi siyithande lento kuthiwa itechnology. Now uzenza eqashe kuyo lonto sithi thina izinto yilula. Kanti lobo bulula bezinto yibo kuzontshontsa thina kudestroy thina. So inkosi uJesu ithi iyasithanda bazalwane, iyacela ukuthi sekuyisikhathi ukuthi umuntu athathe isinqumo athi Jesu ngiyakholwa nguwe uyinkosi nomsindisi wempilo yami kusukela manje ngiyavuma yebo ngafika ngiyise futhi ngiyobuyela emuva ngiyini bazalwane. Ngoba uma ngabe uJesu ethi dayisa konke nakho wabela abajani abampofu ukuze ukwazi kwenze njani ukungilandela asilenzanga lelozwi saleqa sabhizi thina sikhopha izinto sifunela kithi. Manje sikhona siningi, sinezimali ezinkulu emabhenki, sinezimali ezinkulu la sisebenza khona kuhulumeni okufuneka siphume nazo. Ngisakhula ngisemncane ukuthi uma uresign uphume nemali ethile, ukuthi uma uretire uphume nesigaxa sonke oyibekela wena. Kodwa before ngishiya umsebenzi ngo-2010 ngenxa yolomlayezo uNkulunkulu angithume wona, into ebisiyenzeka uma uresign uhulumeni useyayibamba ingxenye ethile akunikeze ethile. Why? Imali ibholwa ngakuwe. Ufuna wena ukuthi la indlebo yakho ikhona nenhliziyo yakho injani izoba khona. So ke manje uthi uJesu angixwayisa ukuthi baleka nomphefumulo wakho. Umuntu udayisa umuzi emadolobheni ngenxa ukuthi uzohlupheka i-digital athi ungayithathile awusakwazi ukudrive imoto, awusakwazi ukungena esitolo ngoba usenayo into onozoyiveza ekhombisa ukuthi uyahambisana nombuso walelizwe. Alibonge igama likaJesu. Uma ngabe-ke kwenzeka ukuthi ufuna ukushiya umsebenzi amehlo uNkulunkulu sebavulile, uma kuwukuthi ayisatholakala imali zakho, yebo kuzoba buhlungu, uzolahlekelwa yikho konke. uLothi eGomora naseSodoma wangena ecebile kodwa waphuma kanjani? Waphuma engaphethe lutho. Wonke uNkulunkulu usizile umphefumulo wakho. Abanye sinabo abazalwane bayazama ukudayisa izindlu emadolobheni ayisadayiseki. And sengithole umyalezo information ethi uma ngabe kwenziwa ama-transfers odayiselana imizi sebeyawadilea khona sekuphela unyaka eMaritzburg, lokho kuthiwa ama-transfer. So sekuzoba nzima yonke into emhlabeni njengoba sebemezela upresident e-UK, United Kingdoms, le phesheya bayifakile lento batoyisa angazi ukuthi bagcine kunjani. eChina bayimukele eChina iyasebenza njengoba sikhuluma nje, and abantu abangayithathanga bahlupheka nemali zabo eziningi benazo imali bahlupheka. Nasi ingozi kwabaholi impesheni, uzothi afika lapha kuthiwa ikhadi lakho asasebenzi, shintsha obaleka ngenyawo zombili.
and uma ufika laphana ngamane uhambe uyohayika ngamane uhambe uyocela ukhangeze ukuthi ukwazi ukugibela ubuyele emuva kodwa since usuyazi ngeke uhambe imali yakhe inayo ikalekile uyohamba nemali wazi ukuthi uma ngifica inkinga phambili usunalo ulwazi ukwazi ukugibela ubuyele emuva yingakho kunama-grant i-strategy ukuthi bonke abantu babe namakhadi bangene kwi-system namhlanje kuno-350 so-370 i-strategy ayikho imali yamahhala i-strategy sokuthi kubanjwe abantu so that uma sebefakwa kule system bonke babambene ingakho kunale mali ebizwa ngegama elibi kuthiwa imali yane yeqolo i-strategy nalapho futhi so-ke bazalwane isikhathi sesiphelile thina silibandla ithe inkosi uJesu singukukhanya kwezwe now sekuyisikhathi ukuthi siphumele obala manje sikhanye sishayine sikhombise indlela and abantu abazophepha babumakhoba abantu abanemhlaba emakhaya bazoyilima nakhona imbewu sekungama-hybrid imbewu ey'khandiwe ey'fana nonamthuthu okhuphukane uyitshala kulo nyaka uyithenga intsha uma uyibewe nikozayo isivuno sehla ngaloya nyaka yisatheli lutho uma unayo imbewu yesintu isekhona iqoqeni ngoba izodingakala yilokho esizamile ukwenza lapha ekhaya labafundi njengamanje ngiyabonga kakhulu bengingafundisi bengithula umyalezo ngiyabonga egameni likaJesu.